Greetings, sanibonani, molweni and Mashiron, siyanibingelela emakhaya. Niyalwazi ke uhlelo lwenu oluyingqayizifa, ligama ke nguSabelo Ndabase. Sifuna unibambisa ke ingevu esingakangeni ohlelweni la sithi khona suffer now and live the rest of your life as your champion. Amagama ke lawo ashiwa uyena ke uMuhammad Ali, owayedumeke kakhulu ke lapha kwi-boxing. Angihambi ke ngedwa namhlanje, ngihamba nozakwethu. Mfowethu, siyabonga ngalawo mazwi. Ngiyathemba ukuthi ehla kahle kubantu abasemakhaya, ngoba into ebalulekile ukuthi abantu babe bakhohle ukuthi okwenzeka manje kuzoshintsha makuhamba isikhathi. Igama nguSiya, nami ke ngomunye ubambe iqhaza kuyona le iTurban Network. Xhaswe yona ke Native Guard, abagada ngokuzinikela. Bakhona ke la eThekwini. Mawufuna ukubathinta, it is www.nativeguards.com. Mfowethu, abantu bathi uSidumo Dlamini, uSidumo Mtshali, Ya, uMtshali. Nomzamo Mbatha bayafanelana. Ngazi mhlawumbe lokho baconnectiswa i-character abayidlala kuSibaya. I think leyo nto, mfowethu, it has been there for a very long time. It has existed before, before them actually. Ngo Sonia, uSonia Sidibe, kodwa uSonia Sidibe. Sonia Mbhele kahle kahle, wagcina eshadela kaSidibe but wabuye wadivorce. So uSonia Mbhele noMenzi Ngubane, it was the same story ngesikhathi beduma kuyona i-Generations, before i-Generations The Legacy, by the way. So into ejwayelekile, mfowethu, ukuthi abantu, umuntu medlala i-character enhle nomunye, kugcine sekuthiwa hey, even in real life bangafanelana, Make a good bangathandana. Yeah, so uNomzamo, mawukhumbula Isibaya, benaye umfo kaMtshali, baba abantu ababamba iqhaza elikhulu. Kahle kahle istory seSibaya sakhiwa around bona, noma sahamba sahamba sishintsha, but masiqala sakhiwa ngabo. So sibabonise ngathi bancane bekhula kodwa bethandana. So lokho kwenza ukuthi istory sibe ne-rooting eningi ngothando lwabo, okwenza ukuthi uma umuntu ngempela othintekayo uma ubuka izitori or ama-soap, lala ukuthinta lo lathando, lala ukuconnecta in such a way ukuthi wawuzufile ngathi into ekhona ngempela. So it makes sense ukuthi in the social media abantu begcine bebone ngathi ngempela bayafanelana, futhi kungakuhle mengaba bebengaba ndawonye. This is the Durban Network. Sizithamunda zizwa ngani yakwethu, asidedeli lutho, indaba ezinojo ongafisa ukuzizwa. Igama nguNdaba. Sihlabela phambili ke ohlelweni lwena enilithanda kakhulu. Kuthiwa uhulumeni usenyuse iprice yama customs to discourage people from buying on the online shops like uTemu, uTimu bambiza kanjalo, well name, nabo ko Shein. Kushuthi ama custom prices would be more of seba-charge more for umuntu owenza i-trading or i-transaction nabantu aba online, kakhulukazi laba abasemazweni aphesheya. Mhlambe leyo nto ifola under i-tax, cause nami I'm one of abantu abanokuthenga online. Kunemali eto, for example, if you are buying something, or let me rather say, mhlambe there's a software you are subscribing to, mhlambe lelo software elase USA, you pay imali subscription esuke ihlangene ne-tax. Mhlambe let's say i-software lithi uzosubscribe, i-subscription ithi R100 a month, uzogcina ukhokha R130 per month ngenxa yokuthi sengine-tax. Mhlambe yes, it can be a good move from government wethu, ngoba namanye amazwe ayayenza. Hence I'm saying ukuthi siyathenga ko-America online, then gcine ku-add tax crazy, ogcine mhlawumbe ungathengi because ubalekela yona. No government wala mhlambe ku right ukuthi uma uthenga ngale kube ne tax ayifakayo ukuthi imali yakho it's moving across. So it's good, izokwenza ukuthi abantu mhlambe bagcine bethenga izinto ezakhiwe la eSouth Africa, of which sezinayo inkinga njengamanje. Abantu sebethenga kakhulu izinto abazibona online. Khona inkampani njenganabo o-Temu lo ushoyo, o-Shein kanjalo, o-Alibaba. Really, abanye abantu, they are buying izinto eziworth imali enkulu. Abanye, they even buying cars online. So zigcine futhi zifika la, zishipwe in, zifika. Okusho ukuthi uhulumeni, if ever kunezinto azicreate ezakhiwa la, ezakhiwa yithina ama-South Africans, kodwa sigcine thina mase sizithenga phesheya, laba bala bazosafa. When are they going to do the business? Obviously ngeke baze babe nayo business. So it's a good move, but at the same time aphinde understand ukuthi akuselula ukuthi into yokuthenga online ayivale. Instead, labantu abala kumele abaxhase ukuthi bakwazi ukuthengisa izinto, bazimakethe, zikwazi ukuthengwa online amanye amazwe, ngoba enye into ebalulekile kumele ugovernment wethu ayibheke ukuthi nathi into esizenza la, kumele amanye amazwe akwazi ukuzithenga online, zishipwe zisuka la ziya kumuntu ose-USA. Kungabi ithi kuphela esithenge e-USA or mina njenganale nalo nale le i-company le, amaXhosa mhlawumbe kuyibone le. Yes, I know. I-outfit, yes. So sebene shop e-USA, but mawuthi uyabheka, would it be ishop yabo beyila kuphela, abantu base-USA bethenga leza zinto from la, ugovernment ubezokwenza imali eningi nge-tax. So but it's not the case, ngoba ugovernment wethu akanaki into ze-tax. We also had some cry, ngincika nje kulento oyikhulumayo eyenziwe. I think it's just one guy who's owning that business yamabhinca, bhinca what what nation, the, those T-shirts and designs. Yes, oh. Yes. Ukuthi kakhulukazi sebefila ngathi abantu manje bayi-replicate to a sense whereby sebegcine bexhumana nezomthetho ukuthi bahambe behambe izitolo ezireplicateayo, bafike bayi-charge imali ethile, kwesinye isikhathi kuze kuthathwe leyo product esezinayo, ngoba bakholelwa ukuthi i-trademark ne-copyright ya ye-brand ihleli ngakubona. Ihleli ngakubona, mfowethu. It's a big crisis we have eSouth Africa, whereby ama local brands agcina edlala abanye abantu. Being More especially- undermined sometimes. Yes, kakhulu. Adlale abantu mhlambe bangaphandle, njenganawo ama-Somali, ama-Ethiopians. They are known for selling i-fashion. I remember this, there's this one guy, angikhumbuli wakuphi, kodwa uyamazi kakhulu. He used to be eshowini ka-DJ Sbu, uSoli Vista. I remember Soli Vista was one guy owaba i-example ye-piracy e-South Africa when it comes to a clothing brand. Siwayeke nje amakipkip, ngoba yiwo awakuqala bawa-pirate, but uSoli Vista wakhipha isikibha sekwali athi esasidayise hlampe only 4 months, ngoba sasiphushwa kakhulu e-YFM, siphushwa u-DJ Sbu. Savele sagcwala u-Small Street wonke, sigcwala, sesireplicate eChina, sifika la sesi-ready isikibha, sagcwala yonke indawo ngenxa yokuthi ayinakiwe. Same now, uSbu, after he was a victim naye ngesikibha sakhe seVandal. So mhlambe kumele ugovernment wethu asebenze entweni njengalezo, ukuthi ama local brands aya protectwa, aprotectwe ugovernment ukuthi angagcine replicatewa or eduplicatewa yinoma ubani engenalo nalelu nelungelo nabaqali bayo ilento. Mhlawumbe angaziyeka ezinye, mhlawumbe ama brands lawa phesheya, lawa esiwazi adumile, o-Adidas, obani, anganganaka, kodwa okwala uye ekumele akuprotect, ngoba ngike ngizwe kuthiwa e-United States ngeke ufike ibrand yakhona sekuthiwa ibuye eChina, seyigxotshiwe, seyireplicate, kuthiwa ayenziwa leyo nto, ngoba umthetho wakhona uphezulu. Shuthi wabonakala ukuthi wena usukwazi usunama counterfeits ebrand ethile, uyaboshwa ngempela, or mengenziwanga uyachaza ukuthi wathathephi. So ngicabanga ukuthi nathi kumele ugovernment abe ne-list yama-brands ala, ukuthi obani noba ama-brands abo nawa, nayi ilento i-trademark yabo. So should ngabona into eso estradini, lo muntu engiyibona kuyena kumele achaze ukuthi uyithenge kuphi, if ever ilento ikhampani le yenzile ayisho ukuthi uthenge khona. Yes, it is a good move by our Own government ukuthi ahlangane nazo ke lezansizwa ekuthini benze ubulungiswa, ngoba ekugcineni kwelanga kuyadinga ukuthi ama brand, especially the local brands, to be protected. Kuthiwa uKhuli uKhuli Chana ushaya umfazi, I think Lesimazi umfazi yona? wakhe uLamis Hayi bo. uHolworth, yes. Kuthiwa ngathi unokumbeka usandla. Leyo ndaba leyo ihletshwe uMusa Khawula, uvama ukungashaya eceleni entweni eyiningi ayisho. Uvamile ungashaya eceleni uMusa. UMusa is one of abantu aba ama influencers angimazi ulwazi ulithatha, because to some of izinto aziveza, ezinye zabantu aba very far from him. So he's a good researcher. At the same time uyazifunda indaba, ulandela nama podcast ahlukahlukene. So it's not in my attention though, kodwa makuthiwa sure uyena into, mhlambe we'll have to dig deep. But if into eyenzekayo ayimfaneli uLamis. uLamis, she's a brand, a very big brand, even bigger than Khuli Chan in these days. Umkhulu kakhulu uLamis for yena ukuthi angenza into enjalo. Ngiyazibuza ukuthi yenziwa yini, mhlambe ingxabano kusuke kuyini, kodwa ingxabano ejwayele ukuthi abantu babekane isandla, into esuke ihamba ne-cheating isikhathi esiningi. So we don't know the case. Maybe uya-cheat uKhuli Chan, mhlambe ingaka ishawa, but I really ngiyafisa ukwazi ukuthi into ekhona ngempela. Kodwa ke umuntu onjenganoMusa Khawula akashaye eceleni, ngoba ziningi izinto ayezivezayo these days ezihamba nezinto ezihlangene nama-couples, udila nama-couples nje these days. So I hope ukuthi uKhuli Chan, if yenzeka leyo nto, mhlawumbe athole i-counselling, azame ukuyilungisa, ngoba he's our brother in music. He's been there. He's one of ama-pioneers e-hip hop kakhulu umtswako. Kubi ukuthi sithole iy'ndaba ezimbi kanje, ngoba abantu abaningi bebebukela othandweni lakhe naye uLamis, bebuka ngathi nabo bafisa ukuthi babe kanjalo. So ukuthola iy'ndaba enje kubuhlungu. Ngiyafisa engathi ngathi maku-confirm kuthiwe into engekho. Yes, uyafisa uma ngabe confirm kuthiwe into engekho. Of course uMusa Khawula, njengoba ke umfowethu eseshilo ukuthi he's much more attached with indaba ezihlangene nama relationship. Naku ke futhi kuyavela whereby uMusa Khawula is calling out u DJ Tira. I mean, it's imbiza nge cheater, ukuthi he's a womanizer, blah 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 and stuff. But obese kuhlupha ke nobese kuvela eceleni ukuthi while he's calling u DJ Tira a cheater, uveza nokuthi kodwa ke akunandaba ngoba nomfazi wakhe vele on the other side uyayikhanda. Usevezile yini ukuthi uzikhanda naba? Noma engakakuvezi, kodwa while he's calling him a cheater, he's calling ukuthi he's sure that umfazi wakhe uyayi-understand indaba yaTira yobu-cheater, ngoba naye eceleni khona izinto azenza. I hope ukuthi ama uya assume mhlambe ama assumptions ukuthi umkaTira uyayenza le nto, but nje I think uTira uke wabonakala mhlambe kuma platforms ahlukene, from ama news kanjalo kanjalo, nakuma podcast, ukuthi kunokusolakala ukuthi kunama scandals nje alinkwe kona ahlukahlukene esiwaziyo sonke si South Africa, ukuthi ukulezo zinto ezoku-cheat-a nentombazane enye yake yaziveza, yaveza impela esexolisa, ecela ukuthi hayi, uzoyinika ukuthi hayi, ngakwenza ukuthi uTira at the end of the day mhlambe unako lokho ukuthi uyindoda. Siyazi ukuthi an African man will always be an African man. Singamgxeka, singamgxeki, into mhlawumbe abanye bethu abayincela kobaba babo abangeke baze bayiyeke. Yes, yona i-wrong, ngoba mase ushadile phela usuke i-commitment e-straight, sekumele nezinto uzenze ngendlela. So kuyaphoxa kona makutholakala, kodwa ke kwi-issue yabo siyafisa ukuthola ukuthi iqiniso ngempela yini ukuthi Mhlambe uma unkosikazi wakhe naye khona izinto azenzayo. Mhlambe having eceleni. To consider ukuthi he's somebody who's always out there, uTira, mhlawumbe he's leaving some sort of a gap between him and his wife. Mhlambe don't you think ukuthi mhlambe lokho kungenza ukuthi mhlambe na agcine ebone ngathi isikhathi asenela anikwa sona, mhlambe agcine ebona abanye abantu? Kuyenzeka, mfowethu. It's always a case with abantu besimame, mawuzomshiya endlini, asishiye nje ukucheata, ukuthi a man is cheating, but khona umuntu othola ukuthi mhlawumbe u businessman, uhlala nabantu, uhlala emsebenzini rather, mhlambe umsebenzi wakhe ushayela ama truck wale KZN, ushayela ama truck asuke eGoli aye koZambia, akulamazwe angaphandle. Obviously lowo muntu lowo uza mhlambe ekhaya kanye ngenyanga or mhlambe kanye in 2 months. So obvious umuntu wesimame uthola ukuthi akacheat lo wesilisa, akenzi lutho ngempela, kodwa wesimame afeel ukuthi ispace salo asuke sidinga akasitholi, agcine ethola omunye umuntu. It might be the case, if it's true ukuthi uyenza ngokuthi ubone ukuthi vele lo muntu uhleze engekho, or futhi angenza ngokuthi vele naye mengekho wenza ukuthi futhi ekhulumeni neproof yokuthi vele uTira uke walinkwa kuma scandals athile ahambelana ne-cheating. Umushe Ndiki ngathi ubese ne boyfriend entsha, ngathi bathi umzi and stuff, and thiwa there's a breakup that has happened between them. Between them, for which we know uMoshe Ndiki vele njenganomuntu ongathi akalast kulama relationship ah. Ya, angazi mina, i-relationship yakhe engiyigcinile ile yakhe nalo ubani lo akazwayo, umfowabo uzwayo omncane. Kade kwaphela lo. Kade kwaphela. Bengazi kanjalo, kodwa ke I think, man, into ejwayelekile ngama relationship ama gays ukuthi awa last isikhathi esiningi. Ukuthi what's the reason behind that, we don't know, but most of them awa last. Even nabo, even if we can invite la kwi Durban Network one of abantu abagay mhlambe osekhulile, mhlambe ona 40 years, for example, ongachaza ngama relationship akhe. Besimbuze nje Ah, ukuthi inkinga ikuphi. Yes, cha nje, angakunikeza ukuthi sengajola mhlambe nabantu abawu5 or 6, awa last ama relationship abo. Asifuni ukuthi mhlambe sithi sinolwazi. Kungakuhle ukuthi ngempela sike sibize oyedwa abasichazele ukuthi kungani ama relationship abo a encounter ama problems now and then, and ama problems akhona angazi agcine engasolveki, omunye agcine ebona ukuthi kungcono ukuthi aqhubekele phambili. Sipho Mbule getting a call up from Bafana Bafana. I think uke wayithola phambilini, but sekudala. Uyabuya manje kuBafana. Mhlambe kusho ukuthini lokhu kumuva kwi-Sundowns aye kuyona iPolokwane City? Masingakhuluma iqiniso, uSipho under iSundowns, she I mean, he has never been a regular player on the starting lineup. Mhlambe mesingakhuluma ukuthi akwaqala ama game awu3 elandelana, mhlambe kwagcina lapho. Akaze nje kodwa ocoach bakholelwe kuyena ukuthi nje kumele kube umdlalo ohleze ehlala. So ukumove away from iSundowns aye kwiSekhukhune, it was a good move for him. Sesiyaqala siyabona futhi ibhola lakhe, because uyakhumbula the time esakwi ekuyona iSuper Sports, we dominator. Mawukhumbula ukuqala kwakhe ukuthi abantu bathi kumele angene esquadini, it was because of izinto ayezenze saku Super Sports. Vele abantu bemfuna esquadini. Wamuva waya ku Sundowns, waqala waba nenkinga, of which he was not the first one. iSundowns ine team enkulu ene experience, more especially in the midfield. I've seen ukuthi abadlali abastruggle ku Sundowns for game time kakhulu ilaba abadlala esiswini, ngoba uyavele kunabadlali abagood, oMshishi, oMkhulise. Those guys have been there for a long time eteamini, so kunzima ukubakhipha. Uthi wena ngeke basadlala ngoba sekufike wena. So I think umshi, I mean, uSipho Mbule kwaba isinqumo esihle ukuthi aye ngale kwiSekhukhune. Sesiyabona manje lokho, it is playing out for him. It is playing out, it is materializing. Igama ke nguSabelo Ndabase. Sesiyaphuma ohlelweni lethu, sithi nje qimshelele. Washa.